Siphinde sikubingelele kwiKhaya TV2. Yilo-ke isonto leli ebekubanjwe kulona inkonzo yomntwana othe wabulawa ngesikhulu isihluku. Esithemba ukuthi abomthetho bazowenza umsebenzi wabo, babambe le migulukudu ivalelwe ejele. Lo mntwana udlule emhlabeni ngenyanga kaNhlaba ngosuku lwama-28 ongumhla ka-28 Meyi ke loyo. Njengoba ubona ingaphakathi esontweni la ebekukhona nezikhulumi-ke ezithize-ke ebezibeka nazo ngokumazi umntwana kanye nabafundi abefunda nabo bebekhona. Awuzweke ukuthi bayibeka kanjani indaba. Ulalela inhliziyo kanti kuholwa imizwa, yebo yena ungumphefumuli. Nithi okwenzekile kuyafana nokudaliwe. Mangase ngimbuza ukuthi umuntu ubeza umuntu maqeda umbulale wakudale kubani, ngesiqiniseka ngeke nangitshela. Mina sekushoda kona ukuthi nivume senaphendula imizwa njengehawu lokuzivikela kule mpilo yenkanuko. Kanti wenembeza washonaphi. Gidi amahashi egidagide esifubeni sakho, amazwi isililo silile ezindebeni zakho. Uzuzile okanye ulahlile, kazi odalile uyokuphendulela yini emacaleni akho? Kazi wenembeza washonaphi. School, Mr. S. Banglawind, and it is indeed a very, very sad day that we say farewell to one of our star learners, Wandila, under such tragic circumstances. But I would like you to listen to my deputy principal, who will speak to you about Wandila. Ngiyambingelela egameni lenkosi yethu uJesu. Ngizobingelela abafundisi, abashumayeli, abaholi, ibandla. Ngizobingelela abantwana bethu ngokukhethekile, ngizobingelela umndeni wakaNgcobo uMashiya Mahle. Ngibe mude ngizocela nje ukuvula noma ukudonsa incwadi ezimbili nje ngibhekise emndenini nendlu yonkana nje esikhathini samanje. Ngicela ukuthi sibukeni encwadini kaDuteronomy 29 verses 29 kuze ngikwazi ukuthi ngamukele bonke. Ngizocela mhlawumbe uqale ngifunde ngesiLungu bese ngiyakwazi ukuthi ngidonike ithi verse 29, the secret things belong to the Lord and our God, but the things that are revealed belong to us and to our children forever, that we may do all the words of this law. Now, ithi le ncwadi lena uNkulunkulu wasivezela eziningi izinto emhlabeni, kodwa kunezinto ezizoba imfihlo kuyena futhi engafanele sizazi thina ezingale ngokuhlakani kwethu. Mndeni wakaNgcobo, bangane zihlobo, le kaWandile akuyona yethu yaNkulunkulu. uNkulunkulu wasazi sisehlwini kubazali bethu. Uye owayazi impilo kaWandile ukuthi uthatha ibanga elinjani. Uzalwane sithi silahlekelwe siDurban Girls, silahlekelwe istar sengane, a quiet child, a loving child. Khona ihlabelelo lithi uNkulunkulu uzithatha zonke ingeloso zakhe
ngokushesha sibuyisele kuyena wenze njalo futhi nababungcobo ngiyaqinisa. Ngizocela nje ukuthi ngigcine ngelithi babungcobo nomndeni kunencwadi kaIsaiah 41 verse 10 engizoyiphinde ngiyifunde futhi. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Verse 13 uthi, for I am the Lord, your God, who takes hold of your right hand and says to you, do not fear, I will help you. Ithi babungcobo nomndeni nawe Sipho nencwadi uNkulunkulu kuphela manje singabheka kuyena. uSipho uwandile sehambile indima yakhe, sekuthina manje la icala seliselele thina emhlabeni. Sithi dudu umndeni, sithi dudu zihlobo, zingane zethu siyazi nishayekile. Uthi encwadini kaApostoli Paul qinani enkosini esikhathini samanje ngoba kukho kunye sinabo. Bantwana bami qinani enkosini, mndeni siyabonga siyiDurban Girls nesiphile ingelosi yengane abantwana bebonkana bashayekile kakhulu. Siyabonga. Siyabonga kakhulu bantwana bami, anilahlekele nodwa. Lapha-ke ilapho-ke ebese kulindwe khona umzimba womntwana ukuba uphume. Le moto esithilayo le evelayo njengamanje iyona-ke imoto-ke ebese-ke umzimba womntwana ebese ezofaka khona-ke mase uyahamba-ke uye endlini yakhe yokugcina. Oh!
Masukhathela uhambe uyolala. Impisa impunga yakho. Move the key. Move the key. Utaka umntanyama. Uthola wenza. Uthala amaphuzu. Ehlisa isipidi baba. Akawu MK yethu ehlala isisuthi. Yebo.